Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, followers, friends, abantu abathanda amakhosikazi kaBaba Mseleku. Kudala ke sagcina postwe ngumangwabe, kuvela umangwabe ku social media page ye family. Namhlanje usuku lo Nes. So Mseleku uposte uNes Mangwabe, uNes wethu simthandayo. Uthi nangu-ke umuntu wami kusho Mseleku wasethi-ke happy Nes day. Hey guys, mina yazi yami ingqondo inakho ukucabanga izinto ey'bheke eceleni. Ngiyayikhumbula lento sesiyihleba ku-season 6 ukuthi-ke wasif khona into ekhona and kwaba khona naleya nyanga. Ngicela ingangibophisi, ngiyayisho nje lento futhi ngiyayidlalela nangihlezi ngitshela ukuthi amavidiyo ami mangihleba ngabantu ningawathathi serious, ngisuke ngizoyikhulumela into engekho vele. Kodwa uma uthanda ungilalela. Wasif vele uMangwabe umuntu wakhe wangempela, umuntu wakhe yedwa. Because masilalela lawo ogogo nomkhulu ko-YouTube bathi leza zinto leziya zithanda ama-yellow bone. Umacele u-yellow bone, umayeni u-yellow bone, umakhumalo u-yellow bone, uMangwabe. What if uMangwabe uyena muntu wakhe? Ngiyayidlalela-ke mina, ngingayithathi serious lento. Ngiyayidlalela. Awu simkhumbulile-ke uMangwabe ku-social media, siyajabula ukumbona. Ushilo kumakhumalo ukuthi bayeza Uthando Nes'thembu, bayeza u-season 7 and u-season 7 silindele ukubona izinto eziningi because bashiye nezigaxa ku-season 6, bashiye nemibuzo elengayo. So uma bebuya sizolindela ukuthi mhlampe kulama gaps asele bazofila in ukuthi kanti kwenzakalani guys. Nafike nathi ku-season 1, ku-season 2 nathi ku-3 sesiku-5 6 zilobe zishintsha lezi ndaba. Kodwa ngaphandle kalokho-ke ishow imnandi, abantu baye-enjoya. Mina ngasho ukuthi uma ingakafiki ishow ngizobe ngenza i-update ngiphinde ngibuyele emuva nezinye izinto esiyibonile. Uma zikhona futhi izinto ezibe-educational kwi-show ngizoyiveza lokho. Okungiphoxayo njengamanje u-Eskom. Mawubona ukuthi uFix uhlezi ethi uzokwenza i-update, uhlezi ethi uzokwenza amavidiyo, kodwa dololo mawungekho ugesi aviduma kabi i-generator. Ngiba naleyo nkinga ukuthi mina le generator ngidumela kabi kangakanani-ke umuntu osengilalele ngikhuluma nalo msindo we-generator. Ngaphezu kalokho ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.